Sanibonani ninjani niyaphila kodwa lo sisi awathola uthando kade ethandaza ebusuku nemini eticela uthando uselitholile uthando musuganga umfowethu kwenzela yonke into kodwa weneliseki yini indaba. Wenzelwa yonke into uyatefa awutefi go wenzelwa yonke into oyifunayo umfowethu wenza sure ukuthi uyeneliseka kodwa uyatefa avutefa. Lolu thando lupho umfowethu oganga ngalo buyolithatha ombali balidinga. Kusasa uyobukhala ngoba uyadefa, ngoba uyayitshela, ngoba uhloniphi, ngoba uyabhampa, ngoba uyaphakama. Kusasa uzobukhala. Sebemthathile umyeni wakho ombali, bajubalala. Uyokhala ungashayiwe. Umsebenzi masuwutholile musa phela ukuba induna ungabekiwe, musa ukuba induna, musa ukuba impimpi yomlungu. Umsebenzi masuwutholile ngoba kade ufaka ama-CV 2 years to 3 years waqashwa. Musa phela ukuba induna emsebenzini, musa ukuba impimpi, musa ukuxoshisa abantu. Umsebenzi masuwutholile bambelela ngoba bafowethu behla benyuka ubusuku nemini bayafesa umsebenzi abawuthola abaqashwa. Wena wathola umsebenzi unenhlanhla. Ayobayo.